njengoba suhlanganisa nempepho senza ukuthi nabantu abadala bakulekelele kulento osuke uyicela ngoba ufuna ukwakha umuzi wabo, ufuna ukwakha umuzi, asidlali ungawuthathi ukudlala. Uyakhuluma ke empephweni uwenza noma ingasikhatsini sebusuku imini intamba isikhathi ositholayo noma ingangaki ngosuku ithuba olitholayo uyakhafula, ithuba olitholayo uyakhafula. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo kumafofuka njengento engabani isamba nesamba umgosi engalela maqedo lala bafozane kunogwaje izikhudla khudla othi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkovu oyiphayo madengeni oyishasa ketela. Ngiyabingelela le inethezeka TV sithuphila kanjani. Yabona ke abantu abaningi bakhuluma indaba yesikhafula ingcabo zothando bathi sibambelelo. Ukhona ke asebefikile baconfessa kuthina bakhuluma nathi njengenethezeka TV la sithi khona uphila kanjani. Njengamanje ukhona udokotela Ungema okuyena omphathi walezo zinto osebenza ngazo. Uningi ke okunye azokubala ngokuhamba kwesikhathi. Dokotela angikubingelele ngwamukele kwiNethezeka TV. Ngiyabingelela Shembe, ngibingelela nababukeli bonke nabalandeli bonke benethezeka. Dokotela sikhuluma indaba enkulu ethinta isikhafulo. Isikhafulo ila khona osukuxakeke khona uthola ukuthi umuntu wakho uhambile noma uthathwa ezinye insizwa, phela ezinye insizwa sikwezi kubangisa la ibangiswa khona naye owesilisa uyathathwa futhi owesifazane. Mase kuba khona ke ukunyakaziseka. Akazingene usichaze nje isikhafulo okuqala ngoba seke sasichaza phambilini. Isikhafulo ke siyayisithande kahle abantu asebeshadile, kodwa noma ungashadile uyasizakala. Kumele kube nesizathu esizwakalayo sokuthi ufuna isikhafulo. Akuba ubaba wengane ukuzalise wakushiya, akuba umaqondana awukwazi ukukhafula nombani ngoba kuthiwa uthandana naye usehambile usuyamkhafula. Ake sibuye la. Isikhafulo abantu uyakwazi ukusebenzisa ekhaya la uhlala khona ngoba ukhuluma ngabantu abasuke bethandana uthola ukuthi bawomaqondana. Uyakwazi ukusikhafula la wena othi wena uhlala khona. Ngifuna ukucacisa lokho ngoba kwesinye isikhathi umuntu uzothi umkhafula umuntu umkhafula esekhaya egcekeni kubo. Yabona akucacise lapho. Yebo, la uhlala khona nje uyamkhafula umuntu, asikhethe isikhathi noma ngabe ingasikhatsini. Uma ukhumbulile nje ukumbiza entweni ummemeza khona abuye egijima. Ngizwa kahle, siya kwingcabo zothando. Ngifuna ukuthi sihambe kahle. Nazi ingcabo, isibambelelo sisebenza kanjani sona? Isibambelelo nje siyagcatshwa njengoba uyichaza nje Mzothule izingcabo isibambelelo sothando. Uyagcaba ila wenza khona ukuthi umuntu wakho angahambe eqalaza ebheka yonke indawo. Kahle nje ukumbethela ukuthi umyeni wakho abheke wena noma imama lakho libheke wena. Uyamlobola umuntu, nabantu besilisa bayisebenzisa kakhulu ingcwabo. Uyamlobola umuntu kube unkosikazi wakho. Uyasuka usehamba ebheke emacaleni, ehamba eqalaza. Unkosikazi into ebhlungu kakhulu leyo. Ubona ukuthi kunzima ngisho umshiya ngoba nizele nabantwana. Ngcono uvela uthatha ingcabo ubamba umuzi kahle nje ezokwakha. Asidlali ngazo, asigangi ngazo, asiziniki noma ubani. Yabo, ngeke ufike Mzothule uthande lapha usufuna ingcabo uzozenzani. Ezomuntu ozazi ukuthi ufunani nomuntu owakha umendo wakhe. Ngizwa kahle ukhulume ngomuntu wesilisa ukuthi naye uyayicaba. Kujwayeleke kakhulu kubantu besifazane indaba zeingcabo. Sengifuna ukuthi uhlukanise lapho ukuthi uhlukanisa kanjani kowesilisa nowesifazane. Ingcabo nje ziyefana. Abantu besilisa ibona kakhulu abazisebenzisayo ngoba kulesikhathi samanje sekwabantu besifazana abahluphayo. Inkinga eziningi eziqhamukayo abantu besilisa ethi uthi umama wenza kanje, unkosikazi wenza kanje, bese ngimlobole wahamba, ngimfundise waqeda, akasangifuna akasangiphe. Abantu besilisa nabo kahle basenkingeni. So bayayidinga nabo ukuthi bethele imizi yobaba babo.
bakhanda umama bambambe. Yebo, ngizwa kahle. Ake sibuyelana ke udokotela uNgema siyamazi njengo Dr Ngema owelaphayo izinto ezahlukahlukene. Siyakhumbula siqala sake sakhuluma nge-detox okuyiyona esayichaza kakhulu futhi sabona abantu beyithakasela kakhulu i-detox. Sengifuna ukuthi sibuye la ekutheni ukuthi ekuqaleni kwakho ke uchazelwa umuntu ukuthi lezi zinto nalokhu kuphiwa kwakho uzofikela ekutheni ukuthi usuqinisa imizi yobaba bethu ufike kanjani khona? lana nje kube ngingathi ithongo elingiholele ukuthi ngize ngigxile la ngoba ufunda uqede kodwa ithongo belingafuni uyosebenza ngalo msebenzi lifuna ukwenza umsebenzi walo likushisa la ukhona lizokufaka la likufake khona. Kodwa abangikhulise kakhulu abelaphi bendabuko eThekwini ngaphansi kwapholi uProfessor uDlamini la ngikhulise khona ulwazi lwami nokuthi mengibonisiwe into angiyazi ngizoyithola phi isetshenziswa kanjani kuyinto enjani uyabona ukutshelwe amagama uyabo bangakuvezeli bathi thatha ukuthi nokuthi kuleyo nkinga thothi awazi nothi inteme kanjani. So isikole sabelaphi bendabuko isona esangilekelela kuloko enginako sangikhulisa ukuthi ngibe nabantu abangigadayo njengoba kuyisikole esikhulisa ngokwelapha. Yebo, kukhona abantu ke abasibhalelayo ababungayo nokuthi sikwazile ukuthi sikusondeze futhi njengodokotela ekutheni ukuthi usize wakhe imizi yamadoda. Ake siye lapho ekutheni ukuthi kuwena irespond kuwena sike sakhuluma ngazo ingcabo. Ngifuna ukuthi sikhulume ngazo kakhulu sigxile kuzona. Bathini abantu kuwena ngoba thina sokhotha labo nalabo ukuthi babonga kanjani? Inkosi yami abantu bayabonga futhi nje mina ngiyayitetemela nginezinyembezi eziseduze yabo umuntu nje umesezochaza ukuthi bekunjani kodwa umuntu umesebonga kuvuka umunyu esezosho ukuthi hey umuzi wami sowuphephukile bese bekunje kodwa manje nami ngingakholwa ukuthi ngempela kanti uNkulunkulu unjani uThixo wethu unjani ukuthi ngike ngize ngisho ngithi ngabe uNkulunkulu ngiyombonga ngani mekuthi abantu bakhe babonga kangaka kimi ngingelutho. Bayabuya abantu bayabonga basizakala nami ngize ngingakholwa ukuthi ngempela uyayibona leyo nto hayi bayabonga kakhulu abantu nami ngiyabonga ukuthi babuye nama testimony basho ukuthi hayi siyasizakala. Umuntu uyakwazi ukumkhafula uhlala naye ekhona egcekeni noma nibonana mihla namalanga ukuthi umkhafula usebenzisa isikhafulo kuyani? Angithi isikhafulo akugcini ngokulanda umuntu okushile kuphela. Isikhafulo siyakhulunyiswa siyathuma. Noma umuntu ekhona ninaye uyakhona ukumkhafula ukukhulisa ukuvuselela uthando. Angithi uyasuma usukuzokhuluma ukuthi ngithi hayibo aboka bheke mina akagcwale ngami umama yayibo. So uyakwazi ukumkhafula noma nithandana ngoba into ekhulunyiswayo. Okusho ukuthi nje hayi makuya ngokuthi ngihlalele la eThekwini nami ngimshiye emakhaya usengasikhulumisa isikhafulo emakhaya nginganakile ngikhuluma nawe njengamanje isikhafulo uyasposa sifike emakhaya. Kunjalo nje isikhafulo uyasinyakazisa nje mengekho nje uhamba ugoduke ufike ekhaya umkhafule umnyakazise nje ukuvuselela uthando ukuthi awuthi usekhaya ehleli khona bekucabanga yabona. Ake sibuye la ngiye ngibuke esikhathini esiningi uma kusetshenzwa indaba yokulungisa uthando uthola ukuthi kuhambisana ngamakhombo. Ngabe la kuwena dokotela uNgema uma wenza lolu hlelo lokuthi kunesikhafulo ingcabo zothando nokunye mhlawumbe esingeke sikubala ngoba umunye uzothi mhlawumbe mina ngidinga into ethile mhlawumbe njengesiwasho ngoba mhlawumbe ngiyavakashela ebusuku mangilelwe uyayibona leyo nto engishoyo mhlawumbe ngivakashelwa isilwane sengathi ngaqala ngiyihlambululo uqala ngaphambi ukuthi ngiyicabe nginazi ingcabo ziyaphoswa yini umuntu ekwazi ukuyicaba yena lapho eqale ehlambuluke mase uyakwenza lokho ikhona yini ikhombo ekhomba konke lokho? Yebo ikhona ikhombo yethu nje siye sithanda ukuthi angathi ungaqale ugeze kuqala usamathunzi into eziboshiwe izichitho yonke leyo nto ngoba ezehamba
mhlambe khona isidino naso noma isichitho awuthi umkhafula ube sowugezile lo 3 days ukususa leso lobo bumnyama lobo ngoba uzomkhafula uzobuya vele mase fikile aphinda axoshile into kade imhambisile uyayibona lonto so kuhle ukuthi uqale uzikline lo 3 days uthi umbiza mefika afike ugezekile umuhle nawe ungenasidina ucwebezela nje kufike kube isona ke intelezi le ukuziklina kube isikhafulo sokumbuyisa bese kuzoba ingcabo ke isinkonkonko ke lesike sokumbethela umuntu ukuthi cha ke siyawakha lo muzi sofa silahlana Ngizokahle dokotela yabona mbuke lapha ekhaya wena usithintile wena usinboxile wakhuluma wabonga ukubonga kwakho ikona okususile sasafika la okubalekile ukufika kwethu la ukuthi sikhulume naye udokotela kube uyena oyikhulumelayo thina ke sibuye sizumeke kodwa namhlanje sikwazile ukuxoxisana ukuthi ufika kanjani ukuze sikwazi ukukhuluma ngazo lezi inkinga zabantu ake sibuye ke inkinga okuhlangabezana nazo uzwe ukuthi izona ezenza ukuthi abantu benyamalale kubantu babo othola ukuthi labo bantu kahle kahle bayaphilelana kodwa kuba nalokho ukunyamalala ngabe wena yiziphi okuhlangabezana nazo njengomelaphi wendabuko inkinga nje izona lezi zinto ezifakwa abantu omunye umuntu uyenziwa kubo ngizolinganisa ngomuntu wesifazane uthola ukuthi umamezala akamthandisisi uzomenza izinto zokuthi angaqhubeki nondodana wakhe ezinye kuba inkinga zasemzini ezinye kuba inkinga zasemndenini thola ukuthi usekhaya banomona uthi impilo yakhe iyaqhubeka emndenini sebeya kweqisa usuweqa izinto suba nesichitho uyaxabana nomuntu wakho ezinye abathakathi bayathumela nezinto zabo abantu bagcine sebeneyinkinga zokuhlukana ngezinto ezenzeka kanjalo yebo angizwa kahle dokotela ngoba ezinye zezinto futhi ixoxe ngoba umunye umuntu uzothi hayi nginenkinga mina yesoka lami ezelizonde noma nginenkinga nomuntu wami ezemzonde kanti mhlawumbe naye inkinga ikuyena nasekhaya la isuka khona kuyenzeka nje impela ukuthi uthole ukuthi umkhwenyana akenzile lutho inkinga ikuwena into oyithole la uthole khona into oyithole ekhaya into enziwa abanakwenu into enziwa umncane abanye abantu bayaba nezinto uthola ukuthi la ifika khona vela kuhlala umuntu mefika bakhona abantu abanenkinga njengaleyo mefika nje umuntu akuhlala umuntu abantu bayadlula ngeke ublame bonke labantu laba abasuke bedlula kuwena ngoba inkinga isuka ikuwena yiko ngithi nje umuntu angathi aqale azikline kuqala ngizwa kahle ake sibuye la niyakhoriya niyaposa umsebenzi uyasuka uhambe uziyofika kubantu ngifuna ukuthi ucacise lokho ukuthi nisebenza kanjani ngalapho ukuze sifike nala ezincabeni ngoba omunye umuntu uzotha izincabo eziposwayo kanjani ucatsho ubani mase ifikile ake siye la ekutheni ukuthi nisebenza kanjani nekutheni ukuthi umsebenzi ufike kubantu ngoba nisebenza ngabantu abakude siyaposa nje sisebenzisa uCourier Guy siyawusebenzisa uRMX siyawusebenzisa uPep ukuthi uPep awuyithatha into eziliquid kodwa for lokhu kwale combo le uyawuthatha uPep ngoba izinto eziwopowder awukho liquid siyakhona ukuposa ngoPep siyaphathisa amateksi umuntu uyasho nje ukuthi uthanda impahla yakhe ifike kanjani Courier Guy ke usuka kuthina ufike kwena straight end la ukhona Postnet uyahamba uyoyilanda lapho kanjalo noPep ziningi indlela zokuthumela uyasho ukuthi iyona iphindlela engcono okay izinto zethu ke zihamba nencazelo ingcabo nje impela siyayithumela impela ingcabo siyayiposa izinto zakho sikuchazela ukuthi zisetshenziswa kanjani asikho isidingo sokuthi usuke eGoli uzothenga ingcabo eThekwini uzothi oqala umkhonyana uzothi uyapi eqala uzothi uyephi mawusuka eGoli uzothenga ingcabo eThekwini uzothi ubuyaphi nanezindleko ke kubiza kakhulu so siyayenza impilo ibelula uthi uyihlalele endlini nje sithumela izinto zakho emva 3 days izikuwena uyayisebenzisa iyaqhubeka impilo ngezwe kahle dokotela songena nakwezinye izinsebenzo ube nazo uyisebenzisa abantu bancome kakhulu umsebenzi wakho babonga nokuthi
umuntu futhi ophinde obukeke sengathi ayi u-street kakhulu kukhona esitholile umyalezo kanjalo ukuthi udokotela ngathi u-street akuchaze ezinye insebenzo oyisebenzayo mase siyabuya siyagoqa ngayo inkulumo isikhuluma ngayo namhlanje. Ezinye insebenzo ikona nje ukwelapha yameqo amalumbo kuningi kakhulu nje umuntu uza nenkinga yakhe kodwa nje umuntu akaphumula ekhaya usizo engalitholile ngoba nje menge ngahlanganisa ukuthi nokuthi ngakunikeza iqiniso uzosizakala so umuntu nje uza nenkinga yakhe bese ngiyamlapha kodwa nje ilumbo shame hayi lumba silibheki nokwakha imizi ke nokuvula inhlanhla siyakwenza lokho sinazo neziwasho ongasebenzisi imithi kuningi kakhulu. Siyabuya siyala ekwakheni imizi ngoba imizi yona esingayo namhlanje imizi eminingi unyakazisile khona abantu ababungayo siyaswathanda thina ama testimony abantu abukuyibona ababungayo ngoba into esiyenzayo suke senza iqiniso ingakho sifika ngqo la osebenzela khona sibone ukuthi usebenza kanjani unayo yini indawo yokusebenzela ngoba nini office akucacisela abantu ke njengamanje siye kulokhu kokwakha imizi ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi abantu besukume ngoba ekugcineni sibona abantu behovazi bebamba ngapha beshiye lapho bebambe ngapho eshiye ngalapho umuntu engenayo into eqondile kodwa uyamuzwa enhliziyeni yakhe usakhala ngomuntu ayethandana naye phambilini naye lo muntu usanakho lokho engabe lento bayisukumela bese kusekusha nje belibamba uthando labo beye phambili akuqhuquzele lapho kakhulu. Okay ngiyabonga Shembe oqala nje iminyaka nje iyona ekuthumayo ukuthi ke manje kule minyaka yakho kumele angabe usemzini wakho ngeke ungitshela ukuthi una 40 years usapheka usathulula usabamba uyeka awukazazi wena awukamboni nje umuntu okuthandayo awukamboni umuntu omtha uzwakha nini umuzi umuzi awuzakheli wena awuzenzeli wena but wenzela abazali bakho nomkhulu bakho uvusa ikhaya lo baba ayikho ngawe indaba okuvusa umuzi kumele vele umuzi uvuse uyathanda awuthandi umuzi kumele uvukile so nje ngiyabagqugquzela abantu buka iminyaka yakho bheka ikhalenda ucheck iminyaka yakho usuneminyaka emingaki bese uyangitshela ukuthi namanje usadlala yini ngoba guys ngempela 40 years akukho la ubheke khona wena nje akukaze kumitende nje kikizo kuhlangane ngawe ayi cha kurongi lokho so nje iminyaka ayisiphushe nje ukuthi ngempela imizi ayakhiwe akusahlekisi ngempela manje ayivuka imizi yobaba. Okusho ukuthi abantu abangabambi beyeke manje abasukume beze kudokotela ungema udokotela ungema uzobasiza la bephokophele khona ukhona injalo nje impela ayivuka imizi yobaba ayivuka imizi ngempela kubhlungu nje impilo eseyiphilwa manje kodwa impilo ekhona ayikho into esizoyenza abazali ingane ivalile esikoleni meyobona umama melihambe yele meyobona ubaba iphinde igibele yele ingane ayitholi ngane abazali behlangene bendawonye ngoba nathi phela sicishe sikhule kanjalo so ngempela ngithi mina ayakhiwe imizi yobaba ayivuka imizi yobaba zikhona ingcabo zikhona ingane sikhona isikhafulo siyabakhafula siyababuyisa senza wonke ngeza siyaqhuma siyaphalaza siyabakhafula asuke ngejubane la ekhona ebuye gijima abuye uyapi imali ingapheleli noma ikuphi kunjalo nje kunjalo hayi ngizokahle dokotela sibonga ithuba osinike lona kuzo zonke izinkulumo esike sikhulume nawe khona ngicabanga ukuthi abantu bafunda okuningi ngoba abantu bayadinga ukuthi bahlushwa yini ezimpilweni zabo mawuthi uyilapha umuntu uza nenkinga yakhe aqali futhi kwesinye isikhathi kwisikhafulo ucacise futhi nalokho ukuthi kwesinye isikhathi angaqali lapha kwisikhafulo angaqali kuyingcabo aqale empilweni yomuntu. Yebo kunjalo aqale empilweni yomuntu nje umuntu oqale ageze phalaze abe muhle asusa amathunzi nobumnyama into ezimbi azembethe siqhubeke impilo. Kulungile dokotela ukusebenza nisebenza kanjani nisebenzela phi abantu abandingayo bengangithola kanjani uma kuya ngokuthi bafisa ukufika kuwena noma bakuthola kanjani nje wena uma kuya ngokuthi bakude kakhulu nawe. Okay mina ngitholakala la eThekwini ekhoneni lika Broad no Pine Street
ngakajem lo Dyson form esikole. Ibhilidi ila-Khan Chambers. Ngise-second floor enumber 216 216 la ngitholakala khona. Siyatholakala naseClermont kodwa ngeyikhathi ezithile ngoba isikhathi esiningi sila eThekwini. Nasemthwalume siyatholakala nakhona lapha eNyangweni esibanini village. Siyatholakala nakhona kodwa kuba nezikhathi ezithile. So la sizinze khona nesigxile khona ikhona la edolobheni. Uma ngabe ungidinga emakhaya noma eClermont wenza i-appointment kodwa for la kusukela ngo-8 kuyoshaya u-5 ntambama Monday to Friday sisuke sikhona umgqibelo by appointment. Okay, abantu abafisa ukukuthinta bakuthola kanjani? Alright, inamba yami ithi 073 051 4161 073 051 4161 enye ithi 065 2466 455. Dokotela sibonga kakhulu ngethuba usinike lona la kwiNethezeka TV. Sibonge futhi nokuthi uma sihlaba ikhwela uthi cha asiqhamuke ngoba umsebenzi uyafisa na ukubona udlondlobala nabantu bephila emhlabeni nemizi ingachitheki. Kunjalo msakazayi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ithuba, ngibonga kakhulu kubalandeli benethezeka, ngiyabonga nangama testimony abantu ababuyayo. Ngiyabonga nje umuntu ofonayo othi ngiyabonga dokotela ngisizakele, ijabulisa leyo nto. Yo angazi ukuthi ngivele ngizizwe kanjani. Ngiyabonga nje kuma client ami ungihlonipha nokuthumela kungiyalela kwabanye ukuthi uma usizakele uphinde utshela abanye bayakwenza lokho. Nkosi yami ngibonge nama-tip Nkosi yami kuma-client amamahla hawa athi methatha hayi dokotela usobona udrink lapho yave ngibonga. Ngiyabonga ngakho konke nje ngiyabonga kakhulu. Ukhona nonominathi kodokotela. Uthe nje udokotela lo 50 ungamsawubamba idrink. Ngiyabonga ama-client ami siphathene kahle kakhulu. Sengize ngathola sesiwumndeni nje nabanye sesize ngathola umndeni ngokusizakala kwabo. Basuke bayalela abanye afoni mina lo yalelele mina wangisizanga ukuthi noma kanjalo nje uthola ukuthi khona abanye ngizobaletha ngibatshethi ngasizakala. Ubothi yabo sesumndeni khona la eguleni siyagula siyalaphana sesibandawonye kumnandi nje mnandi. Siyabonga kakhulu dokotela. Hayi siyabonga mhlonishwa. Kunjalo mbuke lapha ekhaya udokotela ungema ngoba ade sikhuluma naye njengamanje okubalekile isekutheni ukuthi sivusa imizi yobaba ayingachitheki imizi yobaba. Uchitheka kwemizi ukuchitheka nje kwekusasa nelabantwana bethu. Okubalekile ukuthi sisukume sibheke sukuma nawe lapha ekhaya sekhuluma udokotela sikhona isikhafula sikhona ingcabo zothando bathi sibambelelo ekutheni ukuthi lo muntu engabisanyakaza ehlale la ihleli khona engalokho nje ebe uvanzi. Igama lami ngumzothule ngokashembe Sibongo. Igama lohlelo uphila kanjani ngumfowethiziyo eyimashumi umfukasikopde lakhe lamasoka ntombi bedotsela impahla nomphedlemana umama omkhulu kisigaqa siphoto ngaphathwa ngaphezulu thena gulikana ngoba zonke intombi zilikundile uhande manje acije mamba wacije umsholo nontombi zimbili enyaka kanqathinya seClermont anobone namajuba amabili eshaya ingoma phansi kwetaba ezulu kunomakofu umkhodo odukwe nebindi ngithumile lapho wafa mina ayiphindi dibane yipa.